We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngadlisa indoda engangishade nayo ngingafuni ingishiye kanti angibuzanga elangeni. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngazwana nomunye ubhuti owayesebenza emayini ehola kahle futhi enakho konke, enemoto enhle nendlu enhle ephila kahle. Ubhuti wayeshonelwe unkosikazi wakhe wayemushiye nezingane eziwu-4. Eyokuqala ngangiyishiya ngeminyaka emithathu kanti laba abanye bebabancane kunami. Nangempela-ke sazwana nalobhuti isikhashana nje wayesethi yena usejwayele ukuhlala nomuntu wesifazane, ngalokho uyahlupheka-ke since unkosikazi wakhe eshonile. Wayese engicela-ke ukuthi angishade ngavuma, ngoba vele ngangimthanda futhi ngibona nje ukuthi ngiyophila kahle ayikho into ezongihlupha. Ngase nginengane-ke nami eyayilingana ne-3rd-born yalobhuti kodwa bekungasiyona eyakhe. Ngayithola lena enquthu lapho bengisebenzela khona. Lo bhuti-ke wangithatha wangihambisa kubo kwase kuthunyelwa abomalume yonke into nje yenzeka ngokushesha, ngalotsholwa and then sashada. Umyeni wami-ke wayengakaze angitshele ukuthi uhola malini ngenyanga until ngize ngizibonele mina. Ngathuka ngelanga ngibona ngalo i-payslip yakhe kodwa ngangijabulile ngoba ngangibona nje ukuthi impilo yami izoshintsha. Ngase ngifonela uma ngamtshela ukuthi hey, umyeni wami uyahola futhi uhola kahle. Wajabula uma wathi okay ngane yami uziphathe kahle ukhumbule emuva lapho ubuya khona. Nangempela-ke bekuthi njalo ngenyanga umyeni wami ubenginika ikhadi lakhe athi angihambe ngiyothenga ukudla nezinye izinto esizozidinga. Ingane yakhe yokuqala ibisevasithi ngaleso sikhathi. So bekuthi njalo ngenyanga ngiyifakele isamba sa-3,000. Ebese ngithumela noma wakhe njengoba wayehleli nalezinye izingane zakhe. Nami-ke ebese ngithumela ekhaya. Umyeni wami bekuyicebo lakhe ukuthi nasekhaya ngibobathumela njalo ngenyanga ngoba uma uyena ongigadele ingane yami. Kuthe ngamaholidi kaSeptember kuwo wona lowo nyaka i-1st-born yakhe lena esevasithi yeza yazosivakashela. Wathi ubaba wakhe e-off wangicela ukuthi sihambe siye etown siyothengela ingane yakhe izingubo zokugqoka. Sahamba-ke masifika samthengela zazibiza lapho ko-10K. Ngaba nomona-ke ngase ngimtshela umyeni wami ukuthi uya-overspenda. Bekumele sithenge maybe izingubo zika-5K. Waphendula wathi yena uma kuza ezinganeni zakhe uhlezi enza sure ukuthi zijabulile futhi zinakho konke ezikudingayo. Akuzange kungiphathe kahle ukuthi nangu umuntu usesebenzise imali ebengizitshela ukuthi ngizohamba ngiyovusa umuzi wakithi ngayo ngakhe noma u3 room nje kuphela. Ngoba ekhaya kuno round no 2 room ongacacile. Kuthi-ke ngoDisemba zivalwe izikole nasemsebenzini umyeni athathe i-leave sase siyahamba-ke siya emakhaya. Masifika-ke ngakusasa sathatha izingane zonke kanye nale yami salibangisa etown siyobathengela ingubo zikaKhisimusi. Safika-ke nangempela sathenga konke kwahamba kahle and umyeni wayethe ngithengele izingane izinto eziyiquality. Kwase kuthi lona omdala wathi ufuna iteki lika-3K. Nganqaba ngamtshela ukuthi yena seqeda kumthengela manje izingubo. Wahamba-ke waya kubaba wakhe wafika wamtshela ukuthi mina ngiyanqaba ukumthengela iteku leli alifunayo. Ubaba wakhe-ke wayesengibiza engitshela ukuthi angimuthengele ngoba vele imali ikhona so akaboni inkinga lapho ngoba nami konke engikufunayo ngiyakuthola. Phela ngoba sithenga nje umyeni wami yena uhlezi emotweni. Sathenga-ke saqeda sathenga nokudla kwasemzini nokwasekhaya sase siyagoduka. Amaholidi-ke sasiwadlela emzini nengane yami nayo yayikhona.
Kuthe ngelinye ilanga ngaya ekhaya ngafike ngatshela uma konke okwenzakalayo laphaya. Uma wathi mase sibuyela eGoli khona into azonginikeza yona ngimfakele ekudleni umyeni wami ukuze ezwe ngami. Kwafika isikhathi sokuthi silungisele ukubuyela eGoli. Ngahamba-ke ngaya kuma njengesivumelwano, wafika wangibuza ukuthi yini le ayithanda kakhulu umyeni wami. Ngamtshela ukuthi inyama nekhofi. Wanginika umuthi wathi angibowufaka kancane njalo uma ngimenzela ikhofi lakhe ekuseni kuze kuphele u7 days. Ngawuthatha-ke mangifika endlini ngawufaka ezintweni zami zokugeza. Sahamba-ke sabuyela eGoli. La endleleni umyeni wami wangitshela ukuthi imali zasemsebenzini lapho umfazi wakhe wayesebenza khona ziphumile. So uzosherela zonke ingane kanye neyami ukuze zikhone ukufunda mase zikhulile. Ebese kuthi lona omdala-ke mayegrade ufuna ukumthengela unyanyavu lwemoto ambonge ukuthi usaziphethe kahle. Ngaqala-ke ngaba nomona ngoba mina akaze wayithi vu indaba yokuthengela ingane yakhe imoto. Safika-ke ngempela eGoli ngaqala ukusebenzisa leyanto engayinikwa uma. Ngangaboni umehluko ngase ngithatha isinqumo sokuthi angikhuphule isikali. Kanti kuzomgulisa aze agcine ese-admithwa esibhedlela bathi unepoison emzimbeni base beyidraina. Ngabona lapho-ke ukuthi kushuthi kumele ngifake njengoba uma wayeshilo. Umama kamyeni wami waya kuma wamtshela ukuthi undodana wakhe ubegula. Uma wangifonela wathi ngingafaki kakhulu ngoba idliso alibaphathi kahle abanye abantu, angashona if ngenza izinto budedengu. Ngezwa-ke nangempela-ke ngagxila kulesikali uma awayengitshele sona. Waqala manje wathamba umyeni esengiphathisa zonke izimali zakhe. Ngathumela imali ekhaya ukuthi uma akhe indlu and naye umyeni ngamtshela wangaba nankinga. Ngonyaka-ke wegraduation ngathula nje ngangayikhulumi indaba yemoto kanti ubaba wakhe ubesemtshelile ukuthi ufuna ukumthengela imoto. Yangibuza-ke indodakazi ukuthi manje ikuphi imoto. Ngaba namahloni-ke sase siyahamba siyomthengela imoto but hayi ebiza kakhulu. Umyeni wami bekuwumuntu ongazwani nokuhamba ayoconsulta kubantu besiZulu. So ngelinye ilanga asekhaya kubo kusho ukuthi uma wakhe wasola ngoba wayesebona ukuthi izinto azisenzeki njengasekuqaleni. Wamenzela imbiza-ke wathi aphalaze ngayo. Wafika-ke eyiphethe wangitshela ukuthi uma wakhe uthi aphalaze ngayo. Ngathi okay-ke kusasa ekuseni ngizokulungisela ukuthi uphalaze. Ngayithatha-ke ngayichitha ngamenzela itiya ledleni ngalenza laba strong. Ngase ngimnika-ke ngathi ile yambiza ebuya kuma. Waphalaza-ke kodwa ngoba phela kwase kulitiya leya kungasiyo leyambiza, idliso lami la selingaphakathi waqhubeka nokukhetha mina over wonke umuntu ngisho nezingane zakhe imbala. Ngaqala ngathatha manje imali njalo ngenyanga ngifaka ku-account yami. Yayithi nje ihola indoda ibonwe yimi kuqala imali. Indodakazi yaqala yasebenza yaba iloya and ngoba ngase ngibhidlize ubudlelwane bakhe nobaba wakhe and I think wayebona ukuthi izinto sezishintshile ngoba wayesecela kimi yonke into. Wahamba-ke undodakazi wafuna istand then wakha, wathatha izingane zakubo zonke wazifaka ezikoleni eziprivate. Ngahamba nami ngayolanda eyami ingane ngazohlala nayo eGoli ngamfaka esikoleni esibizayo. Undodakazi-ke wayehlezi ecela kubaba wakhe ukuthi eze for iweekend azobavakashela. Nganginqaba ngoba ngangingazi ukuthi uzimisele ukwenzani. Kwathi ngelinye ilanga umyeni wangabuyi ekhaya ngeweekend kanti uye kundodakazi wakhe. Mangifona wangidelela kabi engitshela ukuthi uyawabona wonke ama-plans wami and angeke ngilunge ngoba idliso engilifake kubaba wakhe uzolikhipha.
Wahlala-ke umyeni lapho iwikendi yonke wabuya ngoMsombuluko. Uthe efika nje ngamtshela ukuthi uma uyagula ekhaya kumele ngiphuthume khona. Ngahamba kanti ngiyolanda omunye umuthi just in case bemphalazisile. Ngahamba-ke nangempela ngabuya nawo ngaqala phansi futhi. Kanti manje uzoba nenkinga yokopha ngamakhala njalo ekuseni nantambama. Kusho ukuthi lo muthi awunikwa indodakazi nawo ustrong, so isystem yakhe ayikhoni ukusebenza kahle ngale mithi yethu sobabili. Sahamba-ke manje isikhathi engasakhulumisani ne-firstborn yakhe. Kuthe kusenjalo kanti ngikhulelwe. Nganginezinkinga-ke eziningi ngoba njalo bengilaliswa for days esibhedlela. Kulapho-ke undodakazi athola khona ithuba lokuya endlini wafika wachitha zonke izinto zami kanye naloya muthi. Kwathi ngelinye ilanga ngiqeda kuphuma esibhedlela mangifika endlini ngafika kunenyanga yesiZulu. Yangibuza-ke ukuthi ngiyamthanda na umyeni wami, ngathi yebo. Wathi pho yini ngimenza kanjena, ngathi angimenzanga lutho. Wathi okay-ke akunankinga, ucela ukumthatha ayohlala kuye iviki lonke ukuze ezomlapha lento yokopha. Benginganayo-ke ichoice kodwa kwakumele ngivume ngoba ngempela wayesegula edabukisa umyeni wami. Wamthatha-ke wahamba naye. Wafike-ke wamphalazisa zonke lezinto wabuya ese-right umyeni. Ubuya nje kanje kanti vele sekuzoshaya isikhathi sokuthi ngiyoteta. Ngahamba-ke ngayozala ngabuya nengane yomfana. Emva kalapho-ke waqala wangijolela umyeni wami ngisho nemali ngingasayitholi. Waba umuntu nje onesandla engishaya kakhulu. Ubengihlukumeza-ke ngoba wayenokuhamba angishiye ngingenalutho. Ngangisizwa ileya mali ebengiyifaka ku-account yami. Hey, zajika izinto. Uthe esuka lapho-ke emva kwezinyanga nje ezimbalwa wafayila for i-divorce. Ngavuma-ke ngoba wayesejola phambi kwami futhi kwakubuhlungu kimi ngapha nginengane encane. Ngathola-ke ishe yami emva kwe-divorce, wa-aplayela i-full custody yengane wayiwina nayo. Ngahamba-ke ngabuyela ekhaya ngingenalutho ngingaphethe ngisho ingane. Iyodwa nje into enganginayo ile mali engiyithole kushe ye-divorce. Kuthe emva kwezinyanga nje ezimbalwa ngezwa kuthiwa umyeni wami uyashada naleya ntombazane abezwana nayo ngisakhona. Basandawonye-ke bonke kuze kube inamhlanje. Mina izimali sezaphela ngiyazihluphekela kuyimanje. Isifundo nje engithanda ukusishiya kubantu besifazane ukuthi indoda ayidliswa. Futhi uma ngabe ube nenhlanhla yokuthola umuntu okuthandayo, muyekele aqhubeke enze ngalendlela omthole enza ngayo, ikakhulukazi nje ezinganeni zakhe. Mina nje ukube angibanga nomona ukuthi le ndoda iziphatha kanjani izingane zayo, ngabe ngisahleli emshadweni wami. Inhliziyo ende ayisizani ngalutho, umona ifa lezinja. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.